Ngiyakubingelela mbukelo khona ekhaya. La indlela engizokubingelela ngayo njengamanje. uNkulunkulu aphakade mongcwela ngibukelo khona ekhaya Nkosi yamakhosi. Uhlukumezekile emoyeni Nkosi yamakhosi. Ngicela ukuphiya nje amandla mkhosi abeka. Bese uba nemandla, bese uyaqina. uNkulunkulu aphakade suka imoya emibi, imoya emadimoni, imoya emasha, imoya bolamlambo ngiyayishisa njengamanje. Imoya yesibhobo, imoya ekuphatha ekhanda, imoya ekuphatha ngamehlo, imoya ekuphatha ngamadlebe, imoya ungakwazi ukuhamba. Imoya ukuba sesibhedlela phakathi. Ngithi phuma uphila mbukelo khona ekhaya. Wena usajele ngithi khululwa la ukhona khona. uNkulunkulu aphakade khona amandla yonke into emongcwele ngiyayishisa, ngiyifasa phandle linye ngifaka emgodini. Ngivula okuhle uNkulunkulu aphakade ngivula umsebenzi, ngivula inhlanhla yemali, yomsebenzi, yomshado, yokulotsholwa, yokuba nemuzi, yokuba nemoto, yokuba nebhizinisi, yokuphakama, yokuvikeleka egameni likaJesu ephakade. Amen. Nake kufuna ukubuka empilweni yakho. Abantu engicela ukuphila nabo nginabo. Umuntu uzothi uma wena usenkingeni akukhathalele. Umuntu akhiphele ngepetrol, angalali wena ungakawuthola upetrol. Ulambile, akubuza udlize uthweni into ongayidla. Umuntu noba uyimpela inkinga yakho, ahlukumezeke ngawo, afone, angaphe aboleke nje i-airtime. Akukhathalele afone. Namuntu efuna ukuphila empilweni yakho. It's either relationship noma umuntu nje life nje empilweni nje yakho. Mbukelo khona ekhaya. So ngichaza ukuthi abantu abephila ngabantu abamele bakukhathalele kahle kahle. Abantu ungayithi umuntu ngoba unemali uyakukhathalela. Akusiko lokho. Uma usenkingeni wena khathalele wena. Nakho okunye mbukelo khona ekhaya. Kuyimust uma umuntu ukuthi ufuna uzazi isimo sakho sekuphila nje. Kufanele wena ube umuntu ohamba uyekohlola kubantu. 2 months 3 months hambe uhlola ubheke isimo sakho ukuthi into zakho zihamba kanjani. Uyobheka nje. Uhlole nje. Uhlole nje ukwenzakalani. Yakhathisa umuntu usamphazisa mbukelo khona ekhaya. Siyamgeza futhi mbukelo khona ekhaya. La ekhaya ngisePetif neMpumalanga ngisenzela khona kahle lesiningi. Ngifakela la Petif. Phinde futhi uphahle, kuyimust ukuthi uphahle. Uma sophahlile ubona umehluko. Uma sophalazile bekhona umehluko wenzakala ukuthi ivese umuntu ebezophilile. Uma sowugeziwe bekhona ezivulekayo. Mina ngitshele cha mthandazi lamini kusakhona ngisashoda ngudokotela wami. Cha dokotela wami ikhona indlela engibona uyivulile ngiyabona umehluko empilweni yami. Yike ngikufuna komina. Ngikade kokubili. Kuyavuleka noma kuvuleka. Uzokwazi ukuthi impilo phansi ngihlole ngibone ukuthi kusale kuphi, kushode kuphi kuze kulungele into zakho ufuna ngazilunga. Ngiyacela kulo bakhona emakhaya masibambisane. Sizawuluka into zasendlela esifanele ngendlela efanele. Sizophumelela. Okeza uhamba kahle mbukelo khona ekhaya. Masiko lingawalahli. Umuntu alahle ekhala kubo. Umuntu nomuntu cishe umuntu wesilisa kumele aphumele ebhekuzela umuntu uthola kamadima. Ufuna undlu esimame na ondla izingane. Masibe nemakhaya bafowethu. Impilo siyayifuna kakhulu impilo ephambili. Uzokhanya, uzoluka. Mina ngifonela. Ngiyahlola online 250 zikhona basho la ekhaya. Siyakufaka futhi emanzini. Kuneprice yakhona engena empophomeni. Iprice yakhona ehlola online. Iprice yakhona mahlola la ekhaya. But umkhuleko ke into engayibhadalisi leyo. But angikwazi ukuthathela umuntu oyi1 efonini because bese babaningi abantu ngihlala ngibhizi. Ngikhuleka nje ngesonto phela ngasontweni noma ke nani ngikhuleka la ngibiza le inkinga zenu. But nje ngidimisa uNkulunkulu ukuthi ngikhanyisela ngithembisa kakhulu. Konke ngifisa kuzohamba kahle. Ngifonele ku 073 1044 262 073 1044 262 noma ku 066 375 8404. Vodacom yami. Mbukelo khona ekhaya. Ngiyakuthembisa sawudibana ngibe ngikhona eGoli ngasikudala ngizamisa indawo la lofikela khona but ke sekwaba nabantu abagadako mathwa ngizosenza eGoli ngoba sokwaba nabantu abangajabula ukusibona siphusha siyaphambili ngempilo khona abantu abanenhliziyo ezimbi so ke siyahlala ngigadiwe leyo ndlela so mbukelo khona ekhaya yonke into izohamba kahle ama video ami azokubusisa azokubona azokwenza ukhuphuke kwenye level tshana abanye phela ngakhohlwa subscribe and comment ucomment kwakho mina ngijabulisa kwakho ngivuthi wakho umbiko uthini. Make sure ukuthi uyaphalaza, uyafuthwa, uyagezwa, kuba khona umehluko. Uyaphahla, kuba khona umehluko. Uma khona inkinga, biya lo muntu okusizile aphinde abheke. Njengami la ekhaya, fanele ngibiyele phansi ngibheke ngibone ukuthi kumoshakale kuphi, kusale kuphi, uzokwazi ukulunga into zakho mbukelo khona ekhaya. Inkosi kubusise mbukelo wami. Uyiphathe